yebo ngimela lapha phambili angiqala uma ngaze ngama kuqala umprofeti esengale enkonzweni eyayingale. Ngafika oqala ngaletha iCV yami wayithinta ngesandla umprofeti ngoba ngangivele ngiphuphile ngathi ngilapha endaweni yase eBlood River ngathi kunomuntu ongifaka emanzini angikhipha wayesethi ayihamba ngifuna umsebenzi ngazi ngayifuna le ndawo ngisuke ePitoli ngayifuna ngayithola kwathinta nje izinto zami ngawuthola umsebenzi ngathi ngifike ngafica abantu begcwele ngahlala nje 5 minutes ngabizwa ngiphathi ngawuthola umsebenzi ngafika ngazobonga ngase ngifike ngathi ngesikhathi ngifike ngizobonga lapha ngathi umprofeti ngicela umsebenzi wami ukuthi ube permanent manje sengiyi-permanent kamasipala. Hayi, baba, ngeke ngishadele inhlobo.